Yamnandi amakhekhe onginike wona. Amakhekhe afike nawe ngesitsha esi-cream white. Hawu. Hawu! Amakhekhe amalume lawana. Umalume wakho lo ubhemitha. Ama-space lawa mfowethu. Ama-space lawa mfowethu. Ama-space lawa wona. Yini manje mfethu? Ngathi nguwe nje lo. Hayibo, imhlola-ke le. Ayayay, noma kanjani mfana, nguwena lwana, akusiyimi lwana. Uyabona la makhekhe engiwadlileyo angawami. Umalume wami uwantshontshile. Ngizoyikhotha intengo Hey, hamba la. Hey. Hey. Uyeza. Uyeza. Ay. Hey, awungidonsa la. Zami. Ndoda, uyeza lo muntu. Yini manje kusakhuluma manje? Obe. Eh, Nema. Hey ndoda. Hey. Ay, ngaphupha kabi emini. Phupha. Yabona, ngiphupha umoya umaligaju nje mfowethu ungazi ukuthi yini. Umuntu ogqoke isudu. Ewuwe. Wena. Futhi wangitshela ukuthi futhi uphupha into engiyiphuphile. Unqandwe yimpela wena sekubalekwa. Awu. Namanga wena bese sesitakile sobabili nangasasebenzi lutho lana esofeni. Kimbe sibaleka. Awu. Uqamba amanga unamanga wena. Hey, wena ubulawa amanga wena. Uwe lo. Wenzeni mina? Ungidlisa ama-space. Wena bengamele uthe unasedla u5. Naqala wangidlisa i-retax wena. Hawu wena manje isilimo. Sasingedla amakhekhe u5. Aha, aha. Eyi yaze yangisadula le nto. Yini manje akakho.